Bangivele nqange bantwana babo namhlanje ake sikhulume ngokuthi-ke uphahla kanjani. Yini ukuphahla? Uphahla mase kwenze njani? Ukuphahla yilapho khona uzoba nenkulumo phakathi kwakho nezidalwa zakini esezalala. Lapho khona kukhona mhlawumbe isimo esiphakamayo phezu kwesimo sempilo yakho ofisa ukusibika kubantu abadala noma kuyingelozi owazalwa uzembethe. Ngaleso sizathu uyaphahla. Uyakwazi ukuphahla ubonga kukhona okubongayo. Uyakwazi ukuphahla uma ucela emathongweni. Uyakwazi ukuphahla uma kukhona isimo ofisa ukuthi uzosibika. Ilezo izathu ongaba nazo sokuphahla. Uzophahla, ukuphahla kuyahlelelwa. Awumane nje uvuke uthi sengiyaphahla, cha. Kukhona usikompilo okumele ulandelele uma uzophahla. Uma ukuthi ubugibele ibhayisikili mhlambe uke wayibandakanya kwezocansi, uma uzophahla ngaphambi kokuthi uphahle kwamele uzihlambulule. Khumbula phela ukuthi uma uyophahla usuke uyokhuluma nezimpunga, amakhehla semadala omndeni. Ngaso sonke isikhathi kumele uye uhlambulukile, kumele futhi utshengise inhlonipho, uyayihlambulula. Uma umuntu wesifazane uba ukuthi ubuseyinsukwini zakho, ufika lesikhathi sesiphakamayo phezu kwesimo sempilo yakho esithi wena phahla, kumele uzihlambulule. Uma ukuthi ubukuma period uyasihlambulula. Uma ukuthi uke wayibandakanya ngokucansi ngaphambi kokuthi uya kufika isimo esiphakamayo esithi phahla, uyayihlambulula. Ngizokunikeza indlela ezimbili ongazihlambulula ngayo. Indlela yokuqala ukuthi uthathe umcako omhlophe, uthathe amanzi wahlanganise ku-20 liter or 10 liter, ufake umcako omhlophe, ufake i-holy ash, uhlanganise ndawonye, bese yonke into ozoyenza nozoyisebenzisa phezu komzimba wakho kwamele uyikhulekele. Ukhulume ulontuzana, ukhulume ukuphila phezu kwaleso siwasho leso ngaphambi kokuba usebenzise. So uyakhuleka qala, ukhulekele leso siwasho leso bese uyasihlambulula. Indlela yesibili makuthi awunawo umcako noma i-holy ash, ungakwazi ukuthi ufake amanzi ku-20 liter or ku-10 liter, bese ufaka i-fresh milk like i-1 liter yo-fresh milk, bese ufaka usawoti mahadla noma ufake isisoti, uhlanganise. Nalapho uma uzosebenzisa leso siwasho, yonke into ephakamisayo phezu komzimba wakho, phezu kwesimo somzimba wakho, uyayilontuzana, uyayikhulekisa, ukhuluma ukuphila phezu kwayo kuze nakuwe kuzoba khona ukuphila. Uhlambulule emva kwalokho, then usungakwazi-ke ukuthi uhambe uyophahla, uyohlanganyela nalezidalwa zakini, either uyobika noma uyocela. Noma ngabe sekuthiwa ubhekene nabuphi umzima, noma sengabe kuthiwa ziningi iy'ngqinamba ohambeni lakho obhekana nazo ngenxa yesimo sobizo lwakho noma lesiphiwo sakho, noma ungaphakami kweyingelozi yakho, uyezwa ngaphakathi ukuthi unentukuthelo, yabo, uyayibuza ukuthi kanti mina kuyoze kube nini ngihlupheka? Kungani lesimo lesi senzeka kimi? Yingani khethwe mina? Yingani kumele konke lobunzima okudlula kubo kumele kube yimi endlula kubo? Ngisacela ukuthi uma wenza isinqumo sokuthi uzophahla, thobeka ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi buningi ubunzima esihlangabezana nabo, ingqinamba esibhekana nazo njengabantwana bamoya zinkulu kakhulu. Kwesinye isikhathi azizazi noma siyemumva noma siyaphambili. Kodwa uma uzophahla, ungaphahli ngenhloso yokuthi ufuna ukukonfronta idalwa zakini, ufuna ukukonfronta ingelozi ezikwembethe ukuthi kahle kahle nithuleleni. Awukwazi ukuya elontuzana ukuyophahla nabantu abadala uye nalowo mentality yokuthi ngifuna ukubatshela indaba zabo. Angizukuhlupheka kangaka mina. Okokuqala lolu bizo lolu kakusilona lami, angilazi. Ukufika kwalo angizange ngize ngiliphike, ngilamkelile, kodwa manje indlela engidlula kuyo, inhlupheko nobuhlungu nomzima esengidlula kubo sengingaphezulu kwamandla ami. Awuyi ngalowo mentality. Uma uzoyophahla, thobeka, zehliso, uthobeke. Uthi uma ukhuluma laphana, ukhulume ngenhlonipho, ukhulume ngokuzotha, uhloniphe ngaso sonke isikhathi. Uma uya lapha uyokhuluma nezimpunga phela,
akwazi usufika nje ususibhozomela usuyibhozomela. Kuvele kube mnyama kakhulu ukuthi kukhanye, zithobe ngaso sonke isikhathi uma uyophahla. Uma ukuthi mhlambe khona izinto ezingahleli kahle, qala wenze inhlambuluko within yourself, uhlambulule be within yourself. Uma uya lapho uye with pure intentions ukuthi ngiyacela abagogo nomkhulu ukuthi ningikhanyiseleni kulo mzimba ebheke. Ngiyanicela ukuthi ningitshengise indlela engiyenza ngayo ukuze isipho sami siphakame, ukuze ingelosi zami zizokwazi ukuthi ikhulume phezu kwesimo sempilo yami, ukuze kuzoba noshintsho phezu kwempilo yami. Ngiyacela ukuthi ningikhanyisele, zithobe ngaso sonke isikhathi, ungayi naleyo nhliziyo yokudinwa uma uyophahla. Into-ke ozoyidinga uma uzophahla, ake siqalelana-ke. Uma umuntu wesifazane, uma usuwenza isinqumo ukuthi ngifuna ukuphahla, ngifuna ukuxhumana nezidalwa zakithi, uma uya laphana awuyi kuma-period 1, awuphahla kuma-period. Uma ubuma-period uqala ngokuyihlambulula. Okwesibili, uyathwala ikhanda lakho, this is your crown. Uyathwala ikhanda lakho. Uma uya lapha awuyi nento ezoveza amahlombe akho. Okunye awulifaki ibhluku, because khona amakhehla iy'mpunga lezi zasingalifuni ibhluku. Engeneni kwamabhluku nje lezosayidla kwami, hhayi mzini wami kalifakwa la ibhluku. So ngaso sonke isikhathi-ke kumele wenze sure ukuthi uhloniphekile. Uma umuntu wesilisa awuyi ngevest uyophahla, hlonipheka. Awuyi ngeshort ugqoke ishort bese uyahamba uyophahla. Sicela ukuthi sihlonipheke ngaso sonke isikhathi bantwana bakamoya uma uzophahla. Bese izinto ozoyidinga okokuqala-ke, abanye baye baqale ngekhandlela elimhlophe kuphela. Mina bengisacela ukuthi ngiqalise ngamakhandlela amathathu. Okay, uma uzophahla usuke uzoxhumana nemvelo, ne-nature. So uzosebenzisa 4 elements of nature. Usebenzisa earth, fire, water and air. Okay, uzobeka iglasi yamanzi kule ndawo lo osuyikhethile, lelo khona lakho osulikhethile ukuthi uzophahlela kulo. Uzobeka iglasi yamanzi bese ubeka ikhandlela elimhlophe, eliyellow, eliblue. Ikhandlela elimhlophe lizoba ukukhanya kwakho. Ikhandlela eliyellow limele izidalwa zakho. Ikhandlela eliblue limele wena uqobo, limele izithunywa ohamba nazo, ozembethe. Ngokuhamba kwesikhathi ngisazoyenza ivideo la ngichaza khona ngamakhandlela, ukubaleka kwawo namakhala awo, ukuthi lo mbala lo nalombala lo usho ukuthini. Kodwa ngesikhathi uphahla manje ngisacela ukuthi ukuphakamisa lawo makhandlela lawa amathathu azoba isiqalo sakho. Njengoba ngishilo nasekuqaleni, uma ukhula ngokwamoya uzolebuwa eda amakhala, bekunikeza eminye imbala yamakhala okumele uyi-ede uma uphahla. Uzoqala ngalo mbala-ke emithathu okwamanje. Ngokuthi uqale kuphahla mntana kamoya, mntana wesithunywa, yazi ukuthi kulolu hambo okulo yonke into ozoyenza, yonke into ozoyiphakamisa, ngaso sonke isikhathi kumele uqale edolweni. Ngaso sonke isikhathi kumele uqale kumvelinqangi, umbikele ukuthi Nkosi sekwenzeka lokhu nalokhu. Nkosi ngiyacela ukuthi ungikhanyisele. Nkosi ngiyacela ukuthi ungembathi kube nguwe ongiholayo. Uguqula ukucabanga kwami, uguqule yami inhliziyo ukuze ngizokwazi ukuthi ngamukele lolu hambo. Ngaphambi kokuthi uphahle, qala ukhuleke kuqala. Ngaphambi kokuthi uphahle bese ulandela ngokuphahla. Ngaso sonke isikhathi ngisho sekuthiwa usunikeziwe izembatho, ngaphambi kokuthi uyiphakamise uziphahlele, qala uyikhulekise, ukhuluma ukuphila phezu kwazo lezi zembatho lezo. Ungakhona-ke uma ukuthi awusumuntu ulontuzana, ungomuntu owazalwa umbethe, unesiphiwo onaso ophathiswe sona, uzothi-ke uma uphahla bese u-eda imboza ugwayi wamakhehla. Uzobhemisa amakhehla ngawo bese u-eda isinemfu esimnyama esinezivalo esiyelo. Uma ukuthi anizazi lezi zinto lezi, ucela ningitshele ngizozi-eda kwi-comment section, ngi-eda iy'thombe uma uthi khona ungazwisisi ukuthi kukanjani noma ungakazi ukubona kulezi zinto engiyibalulayo, uzosho kwi-comment section then ngizokwazi uku-edela. Abanye-ke uma abephahla ba-eda impepho, cha mina ngiyahlaba ukusebenzisa kwempepho ekhaya. Sikhumbule phela ukuthi impepho inosikompilo lalo, impepho inemithetho yalo. Ngaphakathi kwekhaya
umuntu okwazi ukuphakamisa impepho ulo osuke enikeziwe yona ukuthi ungakwazi wena ukusondela kithi la emsamo uzokhuluma nathi. Isikhathi esiningi kuyaye kube inhloko yekhaya, uma ukuthi ukomalume kuyaye kube umalume olontuzana okuba wuye othethayo emsamo, okuba wuye okwaziyo ukushisa impepho. Lalela-ke, uma ushisa impepho ilontuzana isenzo sokushisa impepho, abadala uma ushisa impepho bayavungama bonke baphakame ngomningi babo babizana ukuthi hayibo nange seshisela impepho nange sibiza, mhlawumbe khona udaba oluphuthumayo kumele sisukumele noma khona umlilo ekumele sowucime ekhaya. Basukuma idala zisukuma ngamandla zilindele zilalele ukuthi ngabe yini le enizosibikela yona. Uma wena usuzoshisa impepho usuyishisa uphahla, ngempela kusho ukuthini lokho? Kodwa-ke noma sengikushilo lokuthi mina ngiyakuhlaba ngaleso sizathu sokuthi usikompilo lempepho lujule kakhulu. Impepho ekhaya kayiphakamiswa unoma ubani. Noma sengikushilo-ke lo ngiyazi futhi ngiyakuvuma ukuthi njengoba singabantu abamnyama usikompilo lethu indlela ephilwa ngayo kaShabalala akusiyo indlela ezophilwa ngayo kaZulu noma kaGumede. Yebo singabantu abamnyama kodwa kasiphakamisi usikompilo olufanayo. Imithetho eqhutshwa kule mizi yomthathu kayifani, nendlela yokwenza izinto kayifani, ukwenza kakufani. Kodwa kuyaye kube khona-ke imithetho like general, imithetho eba general esiyaziyo njengabantu abansundu, abantu bakaZulu, ukuthi kahle kahle usikompilo lempepho yilo lolu. Noma sengikuphakamisile-ke lo, uma ukuthi ezakhe idalwa cha kazimayindi azibi nankinga. Uma ukuthi ngaphakathi kwekhaya, ngaphakathi kwalesibaya, wonke umuntu ofisa ukushisa impepho uyayishisa, ngehlela ngezansi lapho. Ngiyathobeka. Ngiyathola abantwana baboya, ngiyathobeka abantwana besithunywa, ngishaya isandla phezu kwesinye, ngiyaphaphatha, ngiyabonga. Please like this video, please subscribe so I can grow. Kunzima ukuqala. Please like so I can grow, comment so we can build. Sizowakha lo mndeni lo kamoya, sizokwazi ukuthi sikhule sikhulisane futhi kuleli page. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathobeka.